Sanibonani. Welcome to podcast with Pepe Nyuka. Sise Newcastle. Uyazi ke i-home ground yethu le. Whereby lapho esenza khona zonke izinto. But right now sizo attenda i-event enkulu. Le-event enhle kabi. Eyenziwa umholi wethu la. But nje uzosi-explainela yonke into, uyozo-explainela yonke into. Mina ngeke ngisho nithi. Sizombuza nje ukuthi wenzani. Firstly ngizocela ukuthi abulise ama-viewers. Bese introduce to ubani. Bese ayasho ukuthi sizokwenzani la. Bese ngiyaqhubeka ne-question. Mina nje kuyama-question bese siyaqhubeka. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya be-podcast wePepe Nyuka egameni lika Jesu muso uNkulunkulu. Amen. Okhulumayo ubaba uDlamlenze ongubishop ebandleni lasensimini Christian Church of God sikhonzela khona eNewcastle, sikhonzela naseGoli noMaphethelo. Amen. Besicela nje ukwazi ukuthi size ngande ekhaya. Okay, namhlanje sizovula noma sizomisa igatsha okuthiwa ngesilimi lamanje ukulontsha. Sizolontsha nje igatsha abazalwane esikhonza nabo baseNewcastle. Kahlahle i-relaunch. Sizolontsha okwesibili. Okay. Yes, sake salontsha eminyakeni edlulile njengoba sesibika futhi manje sithi sizolontsha futhi okwesibili. Kusi sihla Kusi sihla akasibizelanga ezinye zezinto ngaphandle ukuthi simkhonze uNkulunkulu. Ngithi mina uNkulunkulu wami akakaze angizise into esiqaliwe. Akakaze uNkulunkulu wami angizise into esiqaliwe. Ngizokwazi ukuqondisa imikhondo yakho. Akabonga uNkulunkulu. So ke uma ungamtsheli izoqonda kanjani imikhondo yakho. Yabona iyahamba nengqondo. Uma bekhuluma kabi, uma bediscourage, babuthi kusasa uzokwenza ngcono.